Right ke zisho kamnandi kakhulu ke ingane zoma kwi-album yabo ethi Msholozi la khona ke zishinga ingoma yazo emnandi kakhulu ethi isifebe sendoda sisazi ke ukuthi thina indoda ke iyaba yini isifebe kodwa ke ngeke saqinisekisa lokho sizozwa njengoba ke sobe sibheka abanzi ke indaba yabathandana nobulili obufana nobaba nje wasenake usibo wakakhumalo ke osishoshovu esilwela ke abalungelo abantu kabathandana nobulili obufana nobabo ebesiba nake udokotela umnyadi konguyena isazi sesintu isazi usolwazi uma kuza ezintweni eziphathelene naso ke isintu sizobheka abanzi ke kakhulukazi ke ukuthi luhamba kanjani uhlelo lokulobolana kwabantu besilisa okanye kwabantu abathandana nobulili obufana nobabo ke sizozwa ukuthi ke ngabe ngempela ke ikhona into ekuthiwa amalobolo ngokosiko ke bakhona nabantu abathandana ngokobulili obufana nobabo right ke ake sivele sikubingelele dokotela sikwamukele kulona ke uhlelo sesinayo nanosiboko wona ku line wethu asibingelele mfana kako yami yes umuntu onamfazi ba umfana noma ngabe nempunga kahle dokotela kahle uhlezi ukala lotho amaqiniso veza baba ay kulungile aleke lingeyona intshungu ngibekelele noSibo Khumalo angazi ke uSibo obusibongile yini loba usibongiseni kodwa uSibo Khumalo wena nami impela mlaleli ekhona lapho ngasekhaya ngithathe igama likaSibo uyena kozosichazela seliphelele ukuthi usibongiseni usibongile kunjalo sikubingelele mashobane sikwamukele kulona ke uhlelo azibuye masisweni ngiyabingelela umjabulelwa no Dr Mnyani ngibingelela abalaleli kahle ke igama lami ngusibongiseni maliphelele ukuthi nje I prefer ukuba uSibo ngowakakhumalo Sibongiseni wakakhumalo okhetha ukuthi abizwe ngosibongo kwezathu ke ithi asazoziveza la dokotela mfowethu namhlanje sobheka indaba enkulu njengomuntu esikwazi kahle amhlophe ukuthi usolwazi uma kuze izintweni zesintu kakhulukazi ke njengoba sobheka indaba yokulobola nangokosibo kungiyana kolwela amalungelo abantu abaphila impilo yokuthandana nobulili obufana noba mhlawumbe ke dokotela siqale sibheke indaba yokuthi ngokosiko ukhona umuntu othandana nobulili obufana nobaba ake singayiqali lapha esikweni ake siqale la ukuthi amathuba ukuthi abantu bagcine sebeyigender efanayo kodwa futhi bethandana bebodwa iqala kanjani indaba ngoba asikwazi ukuyilima iphezulu sishaya umqatho bese ke sikhuphuke nawo bese siyagabela bese siyatshala uyangezwa mtheni so ke kodwa siqale sixolise nje kakhulu bese ba le topic nomfundisi abalele ufuna abakazi lokho akuthina ke babalekile babhene nje asisho kanjalo so ke sobezame ngelinye ilanga kunjalo nje ukuze singagcini sabantu abakhuluma into engekho amampunge sishaye ngala thina besiredi bona bathi galo ephuka ngezathu zabonke okay ake siqale lana ke mkhulu uNkulunkulu mayidala abantu yes wadala indoda qala okay wayidala indoda wayibeka la ibeka khona indoda yaba nesizungu yes utemembona ukuthi indoda inesizungu waseyenza ukuthi ibe nobuthongo obude okay bese ke thatha ubhambo lo kwesenxele sendoda right wakhela phezukwa lo owesifazane ngesikhathi akhela phezukwa lo owesifazane wenza ukuthi kube ne-communication between indoda nomuntu wesifazane Yazi ngithini manje ubulilo obili lo ngesikhathi ke sekuqalileke esemdalelo wesifazane owesifazane wamenza waba umlingi endodeni okay ukuze angagcini yena lokedalana nabantu ngoba engabe umsebenzi wakhe kuthina njengabantu akawenzi ngoba phela ukubumba umuntu akuyona into encane wasefaka ke lokhu kweekuthiwa isono okay isono lesi ke uEva alengwa inyoka ngoba inyoka phela ngathi yazi ukuthi ifana nohlanya lomuntu wesilisa umsila wakhona
so ke ngaleso sikhathi ke wabe seke ezwa uEve ukuthi hayi kanti kunwaya kunje yabo yayisithi inyoka ke hamba ubuke uzakweni lohlala naye okay naye unje unalento ekhona kumina bese uyamzwisa khona nizohlakanipha okay umuntu wesifazane ke waphuthuma endodeni uma ifika endodeni wayigabisela wayitshela into eziningi bahlangana ngesikhathi behlangana ngesikhathi beqeda ingalesikhathi bayibona ukuthi banqunu babengaboni engani maye sebehlakaniphile yayizwa nto so ngesikhathi ke sebeqeda ukuhlakanipha ke ingalesikhathi bahluphula amahlamvu ngaphela babehlaliswe endaweni enamafruit ekwakuthiwa bangawadla wonke bawagwinye kodwa lokho kubona okuphakathi nendawo okhalweni kubo bangathintani ngakho kanti uSimakade weqamba amasu ukuthi abantu abazalane baphinda abantu bakwazi ukufa ukuze umhlaba ungagcwali uchichini all right ngicathi angezwe so ke kwahamba ke lokho kobugay bekuvese kukhona kuqala ukuthi kuphela bekunamahloni abantu abayikona buwazi umuntu oyedwa mhlawumbe endaweni futhi naye ebanjwe umuntu ohlakaniphile hayi okay right kunjela yayibona into ke shona kwahamba ke ngalesikhathi kuhamba mina asekho futhi isibongo esingenayi gay ngizokutshela iqiniso okay isibongo nje singenayi gay asekho ngoba nakamnathi sinabo abantu abagay abanye bawo baba kumina bakhona yabona okay so kodwa into efanele yenzeke ukusala ke manje esikweni professionally ngoba umuntu uma ezelwe unganyela zidalwa ethize lezi abathi amakholwa ingilosi uma uzonamnyekwa isidalwa umuntu wesilisa unanyekwa isidalwa esigadile esiugogo wakho uyangezwa kahle mhlambe oyenyanya indoda noba ashona enyanya indoda ngezathu ezithize izokuhlukumeza mhlambe empilweni ngenxa yamadoda wagcina senyanya kodwa uzogada wena uyangithola ngithini wena ogadwe leso salikwazi zokugcina usungena lapha emkhakheni ukuthi ube umuntu wesilisa kodwa action yakhe everything iyomuntu wesifazane okay ingale sikhathi ke uma kusale esikweni ukuthi kugezwe lokho ngokosiko uma besheshe bakubona bakini ingale sikhathi uzoqhubeka egcineni ke ugcine nje usu 100% ube umuntu wesilisa kodwa o actisa njengomuntu onegender yomuntu wesifazane uyangithola ngithini so ke na kanjalo nako wesifazane mengenwe indoda okay uzoshintsha abe yitomboy ayizonto ke shoyo okay so ke ngesikhathi eshintsha ngoba ungenwe yikhehle elithize elingawashwanga traditionally uyangizwa ngithini kunempande zakhona ake ngilinganise njengomhlonyana okay impande ukuthi ingane mayingakathombi uba kufanele igade ingane isakhula hayi kwenzekani manje ya nigade ingane isakhula yezwa lento nje ukuthi la ikhona indlela yayo yokukhula ibehavior enjani bese niyabona ukuthi igender yayo izophazamiseka yini ngokwemale uma ukuthi iyomfana ngokwefemale uma ukuthi umuntu wesifazane manifunda lapho ke niphuthume ingakathombi niyakhele amakhubalo azowasha lesidalwa kuqala yangizwa ngithini kodwa mase kwenzekile aningamcwasi umuntu onjalo ngoba uma yena esefika ekhaya ekhula engenayo support uzophumela ngaphandle abomhamboma egcineni idlozi bese liyanishaya kukhona futhi abashayeka ngokuthi umuntu abe negender nengane esebulilini omngafanele kufanele libe kwebunye ubulili yangezwa ngenxa ukuthi ithongo lala ekhaya liyashawa lishaya abaphilayo ngenxa yezizathu eziningi zokona ethongweni bese kuba ukuthi isijeziso kuba ukuthi khona la ekhaya ophila leyo mpilo okuthandana nobulili ofana nobaba yebo uyangizwa ngithini
Okay. Ziningi izinto ke ezingadala ukuthi ukona kwema edlozeni kube kuningi idlozi ligcine selenza izinto enjengalezo bese kuthi njengani khona laba abaphila nebala elimhlophe yes ibala elimhlophe lingakhishwa umjabulelo ensundu kanje yes yabo alikhiphe nje aza ayingabaze leyo ngane kanti kune background yokushawa ngemumva ake simnikezele ithuba usiboye khona kuline wethu mfoka Khumalo mfowethu uyamuzwa udokotela uMyati akuyena umfo uMakhumalo uMakhuma yeah okay esibo ake ngithi sibo ngiqhubeke nokuthi sibo elamakhumalo ngiligodle mfowethu uyamuzwa udokotela eyibeka indawo ngiyamuzwa udokotela wemjabulela uyosindela ukuthi angikho e-studio ngoba bese ngizobuza ngoba usefundisekile udokotela umuntu lalela yena ukuthi uthini but ke anyway anginankinga futhi nalokho mina I'm non gender confirming anginankinga ubizwa noma ukuba but ngithi I prefer ukubizwa ngosibo ngimlalela ke enkulumeni yakhe akazi noma uyangithola kahle ngalapha kahle kakhulu kucace ibhamvu wethu all right ngiyayithanda la iqala khona beyizoyiqala ngale yeBhayibheli ukuthi uNkulunkulu create indoda mayise ethatha ubambo lo lendoda ali akhe ngalo umuntu wesifazane clinically imbuyisela kuleyo ukuthi okusho ukuthi wonke umuntu a human being una both sides of male and female because even if you are female okusho ukuthi you do have some side of a male yes. So ngokwaka clinically ke okusho ukuthi ama hormones omuntu ngawo wonke indlela kukhona la kukhona khona in between male and female in one human body iloko kokuqala so and then it will depend ukuthi iactivation yomntwana ikhula kangakanani lapho kube khona omunye ugcine nama imbalance hormones okumconnectele ekutheni ama feelings akhe kube yiwona on the side of a female than on the side regardless of into ephakathi kwemlenze okuyisitho sakhe ngithandile mayiqala kanjalo but ngokwethu ke ezusibonje banisho ukuthi kakhulu ngilwela amalungelo alabo abathanda nobulili angifuni ukuyithatha ngesintu kuphela ngifuna ukuthi ngiyithathe mina ngale yelungelo la wonke umuntu ngoba uma ngabe ngiyithatha ngokwesintu njoba nisho ukuthi nalabo abakholwayo abazange because idinga inhlaka eziningi since South Africa is a diversity country so ngifuna ukuyithatha ngokwe-constitution kuphela and then sizobe sesibheka kwezinye indawo ukuthi mhlawumbe iquphi la ishana khona ngoba uba uMnyati ngiyamuzwa futhi ekhuluma ngaleyo ukuthi kukhona ukuthi ungenwe umuntu njengoba baye basho ka-traditional ukuthi kukhona ungenwe umuntu wesilisa umuntu wesifazane ube umuntu wesifazane ungenwe umuntu wesilisa ngokwamathonga nangani but lokho kuya ngokuthi umuntu ukholelwa kuphi ngoba mangizothi mina njengosibo angikholelwe intweni zesintu and then kuzoba ukuthi sengiyaliviolate right lomuntu okholelwa kuleyo nto but mina ngizostika kakhulu kuleyo ukuthi ke sekwenzeke konke sigcina kanjani ukumhlonipha lo muntu ngiyayithanda ubaba uMnyati indlela ayibeka ngoba uyayibeka ngesintu ngqo uma iseyasho ukuthi makukhona babe kuhlonipha kangakanani ngoba isintu into ebalekile kusona kwakuyinhlonipho ngisho ngathi umuntu usenjani then ngiyafuna ukuyicorrecta le yebalela imhlophe because angifuni ukuthi ngithi ibalela imhlophe kuphela but izo include disability with any kind of disability challenge kuzoba yona LGBTI yokuthi ugcina uthola umntwana kanje ngoba ushawa leyo iba inkulumo egcina isinikeza isiphinge ebizwa nge-hate crime because abantu bagcina benalento ukuthi unengane nje ngoba ushawa uyayibona and siyazi ukuthi kunegama elisanda kusebenza esesilivalile ngokwase South Africa lokuthi uyashawa uyayizwa leyo nto so angifuni ukuthi silisebenzise ngiyacela ukulihoxisa elokuthi sithi
umuntu uba nengane kanje ngoba eshawa ngezono nangani cha kuyenzeka clinical sifuna clinical yokuthi ama hormones agcine enze ukuthi umuntu isikhumba sakhe singabi ngale ndlela ejwayelekile asikhumbule ukuthi akekho imeni yomuntu ukuthi wonke umuntu ufanele abe brown noma benjani but based on ama hormones nezinto eziqhamuka kowesilisa nowesifazane ezisuke zenza imfihlo zikaNkulunkulu ke lezo fanele kuphuma umntwana kanje that's why even if you living with disability asisho ukuthi ngoba wakho umlenze mfishane mase sithi wena ushayiwe yingakho nengane nemlenze ngalingane cha it's just that une physical challenge ngenxa yezakhiwo zawo mase ngibuyisela la ka LGBTI ngempela siyawadinga wonke ama sector besingadingi usector wethu kuphela ngoba mina ngizobheka in the content of a human right ne-constitution yezwe siphila kulona njengamanje mase kuthi ubaba umnyada ayibheke ngokwesintu mase kuthi amakholwa mhlawumbe ayibheke ngokuthi uNkulunkulu uthini nani njoba sixoxa kanje kodwa ke kukona konke ngiyengithi mina okubantu ukholelwa kuyiphi ngoba sisazongena nje naleyo ukuthi kuyalotshelwana noma kunjani siyazi ukuthi eSouth Africa kukhona abantu abangalobolani but abashadile ba recognize as imshado yabo uyakwazi ukuthatha umfazi vele siqonde home affairs uyabavumela abanye amasonto abasonto kuona ayakwazi ukuthi enekole abanye bakholelwe esintweni bebekholelwe esintweni it's not about gender it's about ukubikwa kwalowo mntwana njengoba sisuke sizalwa uyabika umntwana kuthiwa ushisela impepho ubikwa kwabadala njengoba usuke umbika kwabadala ukuthi unjani ukusho ukuthi bayamaza abadala yingakho noma ngabe sephila kanjani uma sikhuluma ngokuhlobolana kuyadepends ukuthi imndeni yona ihlanganisa kanjani nobudlelwane bokubakha lento abayakhayo and then sikwazi ukuthi umntwana bengasekho kule family bazi ukuthi le family engala angeke ke kodwa ngigxile kakhulu ngoba ngikho esitweni kodwa isikhathi esiningi ngokwe-constitution isikibheka umuntu ukuthi kuyona yonke lento okholelwa kuyona kungabe isidima sakhe edignity usagcinwe ngendlela ehloniphekile mhlawumbe ake ngime lapho esazoqhubeka udokotela right ke mzozo ingamashumi amabili nesishagalolunye trele ke ihora leshumi nomuvo ulalela umsakazo wentokozo FM uhlelo azibuye masisweni esinake udokotela umnyadi naye ke usibu udokotela umnyazi ke ungomunye osolwazi ke umakuza ezintweni ezithinta isizulu nosiko kanjalo ke bese kuzoba usibu ukhumalo ke ungomunye usishoshovu esilwela amalungelo abantu abaphila impilo ke ukuthandana nobulili obufana nobaba udokotela na uyayicacisa usibo indaba yokuthi kukhona ke athe ufisa ukuthi ke sikuhoqise impela ke ngokwelungelo elikhona ke eNingizimu Afrika siyakwamukela lokho lawo magama siyawahoqisa ukuze kube ukuthi makhona mhlamba afinyelele ngendlela engeyona kuyena ke siwaxolise kakhulukazi ke uyayibeka ke usibo ukuthi ezinye zezimo ziya nokuthi ke wena muntu nomuntu uziqonda kanjani wonke umuntu unelungelo ngisho isilwane sinelungelo ngoba awukwazi isilwane manje usibhakaza ushaya nje singenzanga lutho uyaboshwa ngokomthetho wezwe angizwa ngithini yes kubalekile ke okushiyo usibo ngiqonda kahle kukonke ingakho ngibeke istatement sokuthi ukusupporta umuntu oyilunga lomndeni onalenkinga yokuthandana nobulili obufana nobakhe kubaleka kakhulu emndenini asiphinde silihoqise dokotela ukuthi onalenkinga cha elalele ngilalela angisho ukuthi kuyinkinga lalela kodwa ingakho ngithi supportive yaqala emndenini iqala ngoba basuke bebona ukuthi unenkinga kufuna samsane laba balaleli khona bezofundiseka kalula kube ngabe ngazuthi siyabafunza uyangithola ngithini ngiyakuzwa mina dokotela uzuphela kule so ngoba wonke umndeni uyayibone kuyinkinga uyangizwa ngithini yes bese ke beba nalowo umcabango yokuthi bamkhiphe inyumbazana uyangithola ngithini abaningi makumuntu wesilisa angisho wathi wakuhlatshiwe bayamnqabela ukuthi ahamba ngene sibayena ohlenza yabona bayamnqabela ngoba na
bemcwasela ukuthi akakwazi ukungena esibayeni ngoba bamqondi ukuthi uyisima kanjani. Uyangithola kahle. So ke ingakho kufanele bakufunde lokuthi mani ubulili bakhe abusho ukuthi ayikona sekufanele nimbandlulule ngoba nimforce ukuthi akabe sebulilini bakhe. Kunabantu abaningi la uthola ukuthi banamakhosikazi nezingane bakaniwe. Kodwa futhi baphila enye impilo ngale yokuthi bathandane nobulili obufanayo. Esibazi abaningi kodwa egcineni bafihlile kunethunzi abalifake ngamabomu la ekuthenini babe amadoda aphelele baningi abaziwayo abanye basiphethe ngisho ukusiphatha yabona basehlelwe basemkhakheni ukuthi basola ngemkhakha ethize yabo. Ingakho ke uma wena uzocwasa umuntu onobulili obungena ebulilini obodwa uzobe wenza iphutha lapho kukhona kulapho mase siya la ekulobolaneni. Ukulobola is a choice of umuntu ukuthi ufuna ukulotsholwa ndlelani. Uyakuzwa ngithini? Yes. Yeah. Uma uSibo ekhetha ukuthi uzolotsholwa kubo. Uyangizwa? Yes. Abakubo abakho nomthetho sekelo wasekhaya. Okay. Bangavimbi ayikona uSibo because abazi ukuthi umphumela ekupheleni kwempilo kaSibo uyoba njani ngale noma umphumela kubona uma bezomvimbela. Angizwa ngithini? Uyoba njani futhi kubona. That's why ama rights omuntu egay noba engekho gay akufanele kuphuke nelilodwa. Akufanele kuphuke nanelilodwa ke ilungelo ngale ukuthi ke umuntu uyikhethele ukuphila yona yipi impilo. Yes, kunjalo nje. Ake simthedele uSibo. Hey, uyazi ukuthi wahamba enyaweni zami dokotela futhi ngiyafisa ukuthi mhlambe bebekhona nalawa amanye ama sector especially faith based because kulento oyishoyo wonke umthetho uhamba ngokuthi emndenini wakho uhamba kanjani. Yingakho lesikhathi ngisho mjabulelwa ngithi mina kukhona abantu abawu-hetero kodwa abashadayo ngenxa yokuthi emndenini banalento yokuthi was introduce lo mase sithi thina mhlawumbe kube nama gift exchange akhombisa ukuhlanganisa lemndeni yombili mayise yashada umuntu kuphuma isitifiketi. Kube khona bathi no thina isiko la ekhaya kufanele kube nezinkomo ezizayo zibekwe lapha kusho ukuthi nazi inkomo zasibanibani kumbeswane kwenziwe yonke into from there njengoba ngisho ukuthi kuthelwane ngenyongo. Kukhona futhi abangakholelwa kulezo zinto zokuthelana ngenyongo. Kukhona abazothi no thina siphila kanje siyakwazi ukuvela sivuke ekseni siyele enkantolo sibhale sibuye noma siyele home affairs ngoba kuyashadwa home affairs sithola ama rights ethu ngokulingana njengabantu abashadile. So ngiyayithanda muyibeka kanjalo baba umnyezi ukuthi ukulobolana is based on umndeni nomthetho sisekelo walowo mndeni. Sikhumbule ukuthi umndeni nomndeni unesiko lakhona uphinde ube nemikhuba yakhona. Ngiyakufuna ukukuhlukanisa because kukhona imikhuba egilwa abantu kube nesiko. I understand lapho uzongivumela udokotela ukuthi isiko alishintshi kufanele kube into engathi ehleze iyisiko la kuleyo ndawo noma isiko la leyo umkhakha wabantu abathile. Mase kuthi umkhuba based on environment esuke ilapho ngoba kunomkhuba wangaseke kunomkhuba wangezansi kukhona imikhuba yasemaqadini yalinganisa kube nemikhuba yasemantungweni engafani kodwa bonke labantu bangabantu abansundu mhlawumbe aba-based on usiko oluthile. So ngicabanga ukuthi ngiyavumelana nawe kuleyo ukuthi kweyamalobolana is based on ama-family values akhona nokuhambisana kwakhona. So ngokwe-constitution of the country ngoba ngishilo ukuthi ngizolokhu ngigxila kakhulu elungelweni ilungelo lomuntu based ukuthi kulo mndeni benze njani but lingaphuki noma kufanele li-align ne-constitution yezwe. Yingakho uma ngabe ethi umuntu osebenza mhlawumbe ka-home affairs lapho u-marriage officer ezothi inkolo yami ayikwazi ukukushadisa
That thina ukwazi ukusebenzela uDepartment of Home Affairs as a marriage officer based on religion yakho, then you need to resign because the constitution of the country it is same-sex marriage iyakwazi uku-applya ngokwe-act yakhona. So awukwazi uma ungabe ususebenza leyo ndawo futhi angeke ngibashadise. Iyafana neyamabandla njengoba silokhu si-amend eminye yemithetho. Kukhona i-constitution of the church okuyisonto. Then uthola ukuthi isonto maseliphikisa okuthile siye sithi umgomo ne-license yakho ukuze usebenze eSouth Africa njengomfundisi nani kuyadinga ukuthi kodwa ingawuphuli umthethosisekelo wezwe noma usomqulu wezwe ngoba lokho iyithi uzogcina usuwenza izinto eziviolate isidima nesithunzi nokuhlonipheka komuntu. Into ebalekile is about umuntu. Ingakho kuma constitution masibheka asisho ukuthi there is LGBTI right kodwa there is human rights that cover LGBTI, and that is why lama amendment masuke siwenza sisuke sibheke ekuthini kuyona yonke imithetho esiyenzekile asisho ukuthi abesilisa bashade bodwa or abesifazane kodwa sithi onako lokho kufuna ukushada akangavinjelwa ngoba evinjwa iconstitution. So if mina uSibo ngithi ngiyafuna ukushada and ngiyayithanda futhi lapho ngoba ubaba ngihamba naye kuleyo ukuthi uthi if uSibo ethi yena uyafuna ukulotsholwa ekhaya bathi then asenze ngaleyo ndlela as long kuzohlonipheka labo bantu abasuke benza lokho. Msibo mfowethu ukhona kuline wami mfowethu sengibhekela nje umlaleli okhona ekhaya ozofisa ukuzwa uhlangothi mhlawumbe lokulobolana lokhu okujwayelekile ukuthi mhlawumbe akwazi umhlangabezane nesimo la khona kukhona abalobola okay nangudokotela iphakamisa isandla kuqala lobungene usephakamisa isandla ngaphakathi ufuna ukubheka udokotela le yenkomo inkomo kaMama no ake silungisela lobola yeah wesibo asilungisa le lobola umlaleli ekhaya kufuna azi ukuthi kuqala isiko lisamile elobolo nenani layo yayingekho yeah sure umuntu ubekhipha nakho bese kuhlatshwe ashadiswe nentombazane isiyona isilethi igoqe emzini ngokuthi khona inkomo ngoba inkomo mhlambe ubefika nenkomo ezo5 yeah izona ekhona esibayeni bese kulezi inkomo ezo5 ikhishwe imbili lezi ke zizobagcagcisa kuphambane izinto kusale kulotsholwe ngenkomo ezintathu uyayizwa lo emva kwalokho mina njengobaba wentombazane mangibuka ukuthi okay lapha iyathanda ukushada khona indodakazi yami sengizokhipha inkomo eyisithole ezoqala ukuzala lapha ukuze ingane yami ingabulawa indlala isengamase isuthe njengabantwana uhamba nomphako wakhe wokuthi ayovusa yebo alright kanjalo ke masizokhuluma ngelobolo ke namanje ilobolo leli elimile no11 yangizwa la bekwa ama fall trackers okay ngesikhathi eqala ukusicindezela bebeka lo mthetho ka one man one wife okay ilonto ke kufuna ukucaca ukuthi ba kwase kuthiwa 11 ngoba babefuna ukugqilaza abantu bangabe nawo amandla ukuthatha abafazi abaningi ukuze kuimplementeke lokhu kwama missionaries abasebekufakile ukuze sikwazi ngoba isona sikhalo kokuqala ababesicindezele ngaso ukuze bakwazi ukuzizuza sigqilazeke njengoba sazala nje okhokho bethu baqilazwa right ke dokotela mhlambe uyangivumela nibaba umnyadi ukuthi shuthi kuqhubeka lapho ngoba mubuka njengamanje sekukhona ukuthatha umfazi ngoba fanele ube nemali ziningi izinto which ezayingenziwa ngenxa yokuthi abantu sebekusebenzisa njengebhizinisi so kahle ukulobola kahle kwakuyinto yokuthi kuphuma izinto eziyangapha kuphuma iqhamuka ngala zize ngala
ukuze kuhlanganiswe lemndeni eyenyongo ngicabanga ukuthi kwakweyokusuke nibika njengoba umuntu megaca iphuma ekhaya ukuthi nangu sibanibane ephuma la ekhaya then mayongena ngale nangengena iyafana nale yomntwana beyifika umntwana uyabikwa abanye baye bathi ufaka isiphandle abanye bathi umntwana uyabikwa mayefika ukuthi nangu umntwana efika nina abadala sibhekeleni yena ingozini nayo yonke imoya engikushoyo ukuthi ke mina Khumalo ukuthi kunje akekho umuntu ongablackmailwa yilobolo because lona alikaze libe isiko laba umfakela ukuze sikwazi ukucindezelwa ama four trackers. All right. Ukuphendula kumjabulelwa leyo ukuthi mhlambe kwi-experience yalaka LGBTI mhlambe emshadweni esengike ngayibona eminingi eminye mhlambe abanye abahosaziwayo engicanga ukuthi abake baphumele ubala esike sikubone bakwenza kuye kube ukuthi kuye kuphume izipho ngapha ziya ngala siphinde sibone izipho zangala ziya ngala and then emva kwalokho ke mase kuba ukuthi ngelanga lokushada kuya ngokuthi bakholelwa kuphi nakhona bakhona sebeke bakwenza ngokwesintu la bathelana ngenyongo njengoba ngisho ukuthi babeveza leyo ukuthi ukuthela kwabo kwenyongo ukusho ukuthi usibanibani uya kuloya mndeni nangapha njengoba ngisho ukuthi angifuni ukugxila kakhulu kulokwesintu ngoba kuya ngokuthi uphuka yakuleyo ndawo noma kuleyo ndawo bakholelwa kanjani okuleyo mndeni kulabo ababenze njalo and then abanye kuye kube ukuthi nje siyakholwa ukuthi ngizothatha ilento ngiyombesa laba abangalaba basuke laba abangalaba bazombesa abangala so that sizohlanganisa lo mndeni which is gift exchange sihlanganisazane and then from them asebeyashada then abanye ke kube ile enjengale yabakholwayo abanye abathi umuntu akadayisi siyakwazi nje ukuvuka ekseni simema abangani bethu simema umfundisi asihlanganisa ngokweBhayibheli nangokweindandatho mase siyahamba siyoregister umshado ngokwaba home affairs noma ngokwakumnyango wezasekhaya. Mjabulelo unenselele enkulu wena njengodriver wohlelo ukuthi sibe ne second half yalenkulumo esifaka ka manje ama Christian ngoba izosala ilenga ngicabanga ukuthi sibozo ngifakazela ngoba izosala ilenga and asikwazi ukwakhulumela ngoba kuzobe ngathi siyawahlasela uyayizwa into ngisho so ke okubalekile isecond half yakhona ibaleke kakhulu siphinde sibambe inje ngoba baningi abantu abaxoshiwe emva ukuthi kusuka ngo1994 bexoshwa emabandleni thu abadingeki ngithola ngithini manje ababephila ke nobulili obufana nobaba uyangizwa ngithini baningi and namanje amanye amakholo ayasakusebenzisa lokho namasonto kodwa ke ngakho ngithi ke ingxenye yesithathu ibhodo lethu linemlenze embili alikwazi ukuhlala edelfudeni uyafuneka lo mlenze ukusatha ngiyayithanda webaba umnyadi lo ishoyo ngoba kwamanye lamabandla bona befundisi siyabazi ukuthi baphila yiphi impilo after kwezinye impilo ngaphandle kokukholwa ngoba uke washo ukuthi abanye bashadile bangamadoda aphelele phambi kwabantu kodwa baphila ngale mhlawumbe umbuzo ususekutheni kungabe because of ukuthi babuka i-environment yokuthi izobabuka kanjani noma ibandla lizowa ngoba ngokwenkolo ke mase sikhuluma ngenkolo into yokuqala enkolweni ekuyeshiwo ngazi ukuthi umuntu okholwayo unothando unokuhlonipha njengoba silalela imithetho eyishumi yaseBhayibhelini awuhluleli uthando nako konke nje lokho awubulali so ngiyafisa ukuthi ngempela Mjabulelwa sibe no second half nami ngiyavuma la sizohlala khona sithi mhlambe ke uNkulunkulu mabefundela iBhayibheli iliphi la lisho khona ukuthi mhlambe akufunakali and then mase ngiba nombuzo ukuthi ukhona la iBhayibhelini futhi amakholo engenguze ethi uNkulunkulu uyakwazi ukwenza noma yini so okusho ukuthi angamzala umuntu ongenazi inyawo but still he is God bacule futhi bathi ungena la kungangenwa khona baphume la kungaphunywa khona okusho ukuthi usengamdala umuntu ngokwentando yakhe afise yena ngokwentando yakhe ukuthi aphile kanjani njengoba sihlala phansi kwemthunzi welanga lakho uNkulunkulu so ngiyafisa ukuthi ngempela iqhubeke la sizoba khona nazo zonke izinkatha mhlambe futhi
okunye ke sesingaba nomuntu wasemthethweni beside the organization ozothi-ke yena as umuntu waka-justice ngoba njengamanje sithola ama-hate crime amaningi Mjabulelwa ngicabanga ukuthi bayazi abantu emlazi kunecase ekhona engenayo nje enkantolo mhla ka-30 ekhuluma ngobaba wakamakhelwane ovele washaya ingane ngoba ethi izothelela ingane yakhe lapha ke ingane yakhe iwumngane nomuntu oyi-tomboy uyayibona leyo nto ukuthi okusho ukuthi kusekhona i-hate kubantu kungenzeka ukuthi i-influencer usikho noma i-influencer uyikholwa yila simkhona ukuthi ngabe kwenziwa yini ngoba ubaba kufanele ngabe unothando uma kukhona angakubona ey'nganeni akayingane kumzali wakhona afika axoxe ukuthi hayi mina ngithanda ukuthi ingane yami ibe umngane nawe ngoba izom-influencer uma kuwukuthi kuya-influenceka uma kuwukuthi kuyathelelana. Qhubeka Mjabulelwa. Right ke esikhathini sami ke imizuzu e14 anubike siligoqisa uhlelo anube sisonke ingosi yethu la khona sinodokotela uMnyadi konguyena uyisazi sesintu kanjalo ke naye uSibo wakaKhumalo Sibongiseni Khumalo kodwa ko prefer ukubizwa ngoSibo wakaKhumalo kolwela amalungelo abantu ke abaphila impilo yokuthandana ke nomlili obufana nabo ke obake sibomfethu sesizophetha because for interest abalaleli ngithemsisa ukuthi njoba sikhuluma nje balibele bethumela bebuza imibuzo yabo ke ayimihle ayinako mhlambi ukuhlasela ukuthini nje umbuzo wakhe ke uThembi wakaZungu uthi sawubona Mjabulelwa ngicela ungibuzele kuyena uSibo ukuthi uma sekwenzekile wahlonishwa umshado kuyaye kube khona yini oba umama kuona umshado ngicabanga ukuthi umbuzo ojwayelekile ukuthi ubuzeke futhi engithi ngendlela ubuza ngayo uqale wawubeka ngesihloniphiso ukuthi siwahloniphila sesiwahloniphila amalungelo uba khona yini oba umama emshadweni. Okay okusho ukuthi sibuyela kuleyo ukuthi u-definition ka-gay no-definition ka-lesbian sikhumbule ukuthi abantu besifazane bobabili abashadayo abantu besilisa bobabili abasuke beshada yingakho batrainwa o-marriage officer lesikhathi kuqala le-amendment yase-sex yokuthi asibe sisasho ukuthi kukhona ubaba nomama kodwa i-Civil Unions Act ithi you may kiss your partner okusho ukuthi kuyinhlobo zonke zomshado imina nophathini wami sesi-official njengabashadikazi nama-benefits under this act based ukuthi si-choose ukuthi okwami okwakho noma okwami okwakho so u-gay vele akekho umama kusuke kwabantu besilisa bobabili definition of gay makwabe-sifazane bobabili lesbian abantu besibili ababesifazane ukusho ukuthi ayikho vele indoda lapho abantu besifazane ingakho sesithi unanokushintsha kwamagama la sesithi upartner wakho which is a unisex word echaza umuntu osuke uthandana naye kungawena owesilisa Mjabulela uthandana nowesifazane but uma kunake even abefundisi abasebenza ngayo sebejwayele kakhulu even nalabo abasebenza ngey'nsiza ngamaphoyisa abaka-health nani sebethi uma bekubuza bathi unayo yini uphathina hhayi ukuthi bathi unaye intombi noma unaye unkosikazi ngoba basuke bebalekela kona lokho ukuthi sizothi unayo unkosikazi kanti wena unophathina owufana nawe. Dokotela uThabani eUganda uyabuza uthi ngicela ungibuzele mjakajaka kudokotela ukuthi uma sekuhlonishiwe engithanda kakhulu kubalaleli balisebenzisa igama lokuthi uma sekuhlonishiwe isinqumo esithathwe ilunga lomndeni wakho ukuthi sithandane nomuntu sigcine silobolane nomuntu wobulili ofanayo uma engowesilisa walekhaya esedlulile emhlabeni siyambuyisa yini njengobaba. Akekho umuntu esikweni okufanele ukuthi masedlulile angenzelwa lokho kokumbuyisa phecelezi unveiling ngoba ukudlula kwakhe ispirit sakhe kufanele sibe yithongo la ekhaya mhlambe futhi nizom-ignore ngoba nimjajile uyangizwa ngithini lento edala abantu abaningi bayithole sebecommita i-suicide ngoba uma usumjajile umuntu wamenza wabamnyama phambi komehlo omphakathi uzoyithatha impilo baningi osaziwayo sebayilengisa bayibulala ngenxa yesimo esinjengaleso ngakho umuntu masedlulile emhlabeni ispirit sakhe ngokusiko yangizwa kufanele enzele umsebenzi ukuze abe yithongo
elizoba nesisekelo esihle emndenini. ezoba mhlambe memjabulela ukulekelela lokho angazi noma abantu baye banotice ukuthi umuntu mayisedlulile akabe saba negender bathi na umzimba usufika angazi noma ningenikunake lokho ngiyayithatha indlela ayibeka ngayo ubaba umnyadi ngoba uthi umuntu kahle kahle kufika umuntu uphinde khamba umuntu asilungise futhi lonto wesibo asilungise futhi le yomzimba umzimba uba umzimba makusekhona umphefumulo kwona once waphuma umphefumulo sekuyisidumbu yes okay yiso lesi sidumbu sisibuyise ekhaya kuyesaphi yes bese kodwa ispirit isele ekhaya yebo that's why ihlahla lisale ekhaya lingaqhejwa lihlanganiswe nesidumbu uyangezwa ngithini yes ilapho ke indaba sibo ngoba into edala ukuthi ngingene emlonyeni angifuni sistema sifundisa abantu ngoba la siyafundisa abantu futhi sihamba ngepage elilodwa ngiyangithola ngithini abona khona usaziwayo owavela ukuthi ubenza isex nabantu besilisa emkhulu bakwethu ezweni bayazi ngizokubeka nje uFata Khambule kwangiphatha kabuhlungu indlela ahamba ngayo ngoba abantu bamjaja yes bamjaja bangayazi ibackground yakhe uyangizwa ngithini bakhohle ukuthi wenze ungakanani okuhle base bemjaja ngento encane evelile ngayo ngomunye kwanye ama radio stations engavela ngibiziwe khona ngabuhlaba ngakuhlikiza and loso slot sekhona namanje kuma archives akho akhona yeah yes Alright ke sikhathami ke masika nje imzozo ishakalombili andukubeke siliguqise lona ke uhlelo lwethu khumbula na kanjani uyakwazi ke ulithola lona ke uhlelo lethu ku BMK Audio Production uzokwazi ke ukuthi ungene ku YouTube ukwazi ukuthi ulifice na kanjani ke sizokwazi ke ukuthi silishiye khona emawuthi ukhona ke ekhaya ke umlaleli uthi khona ke ufisa ukuphinde ke ukubuyekeze kulona ke uhlelo na kanjani BMK Audio Production ku YouTube uzofike ulifice uhlelo lunje ngoba lunjalo mawuya yena ke uTikTok uzofike ungene khona ubheke izindaba news ena kanjani ke uhlelo uzokwazi ke ukuthi ulithole khona njalo ngamasonto kusona ke isikhathi makusuka kuyena ke u11 kuyakena ke u12 uhlelo lethu sizokwazi ukuthi uthole kuona ke uYouTube njengoba ke sikwesazi ke ukuthi kusuke kukhona usolwazi uma kuze intweni zesintu kanjalo ke nalabo abasuke kungukuthi ngalelo langa siba nabo nje basiqinisekisa ukuthi cishe hleze ngesoto elizayo ke sizozama ukuthola uhlangothi lwalabo ke amaKristu aphinde abuye usibona ke udokotela sesobheka ke manje sesihlanganisa nayo ke inkolo yobuKristu nayo ke sibo ke nokululeka amalungelo abantu abaphila nobulili ofana nobabo kanjalo ke nayo ke udokotela umnyadi yena ke ungomunye wabantu ke abangosolwazi uma kuza ke intweni eziphathelene naso ke isintu sakhona mhlambe ke dokotela kwisihloko sethu sanamhlanje uphi umphako ongawunikezela kumlaleli. Okay, okwanamhlanje ubujaji bakwethu buyafundelwa. Ukuba imantshi kuyafundelwa. Unqamleza umuntu akanqanyileza umuntu icala engenalo. Engifunda angicela abalaleli bakuphathe ngezandla ukuze lokho esixoxa ngakho njengamanje bakwazi ukuthi bakulandelele kahle khona bezophila kahle nemndeni yabo ngaphandle kokucwasana. Kunjalo nje Radike udokotela umnyadi ke utholakala kuphi ngiyazi ukuthi abantu abaningi bazophinde bathi hayi udokotela umnyadi ke siyamazi kuningi akwenzayo ke utholakala kuphi asilungise futhi ngesonto ezayo imhla ka2 ngumhla ka2 ngizobe ngingekho yakhumbula ngine commitment asiyenzeke thina kube imhla ka9 ngewiki ngempela sonto ngumhla ka9 bese ke noSibo ezokwazi ukuyihlela kahle ukuthi ngomhla ka9 abe la live nathi ngicathu ngithola kahle izwakala kahle kakhulu so ke mhla ka9 ngizocela futhi umjabulelo ngoba mhlawumbe uzonqubizeke khoneni ngizocela mina ukuhlela umfundisi engizofika naye awu ngingathokoza kakhulu dokotela uzohlelwa yimi manje umfundisi ngoba amahloni mhlambe enyaweni nawo ukwazi ukuapproach umuntu mina ngizomapproach nje umuntu straight as la afike amele lokho ayikona ngokuthunywa uJehova emhlabeni esinikiwe uJehova. Danke. Tholakala kuphi dokotela? 083 468 468 61 61 73 73 spin number lo
083 083 468 468 61 61 73 73 noma mnyati@gmail.com. noma mnyati@gmail.com. Sibokhumalo ngiyazi mfowethu ukuthi njengoba abalaleli bekhona belalela ukhona umntwana noma ukhona umzali okhona ekhaya onaye ke umntwana ambonayo ukuthi mhlawumbe hleze naye uphila impilo yokuthandana nobulili ofana nobakhe athi cha ngiyamuzwa usibongo ngiyafisa ukuthi angiluleke ukuthi ngiphila kanjani nomntwana wami ngimamukela kanjani umntwana wami mhlambe ke yena ngikhuluma kanjani ukuze amukele mhlawumbe ke utholakala kanjani. Alright, owami umphako njengoshiya kubalaleli kakhulu umjabulelwa ilowo ukuthi ake sifunde ukuhloniphana ngaphandle kwesiko ngaphandle kwenkolo okubonayo ukuthi akuhambisani nawe thatha lokho okuhambisana nawe ushiye ungahambisani nakho but uma usuyamhlonipha umuntu asihloniphe umuntu regardless ukuthi owesilisa owesifazane ugogo umkhulu isintu ke nje vele sasiveza ukuhlonipha Christianity promote ukuhlonipha ubuntu ukuhlonipha so okubalekile ukuthi asihloniphane ukuze sigcine isithunzi sethu ihleze simile inamba engitholakala kuyona u031 031 312 312 7402 7402 asiphini inombolo u031 031 312 312 7402 silapha ku number 42 Mackenzie Road the morning site ungasivakashela ke ngoba uma usishayela sinabo nosonhlala kahle in terms of ukululekwa makukuthi ngabe umntwana usafuna ukuyithola noma umzali nje obukadusha ukuthi usafuna ukwazi ukuthi mhlambi kupha ngakufunda ngoba ebona ibehavior yomntwana noma ibehavior yama siblings or sometimes abantwana basebebuka ibehavior yabazali babo ngoba sinabo nabazali abawu-LGBTI beneyingane. Sibonge until umhla ka9 I promise I will be live. Rati ke usibo Khumalo ke uyaqinisekisa ukuthi mhla kanani ke uzokwazi ukuthi abe khona endlini zomsakazo kodokotela komnyadi ke uyaqinisekisa ukuthi uzomthola ke umfundisi ngasohlangothini lwamaKristu mina nawe ke sibe sesihlangana khona kusasa ekulona ke uhlelo lwezindaba zomphakathi siyaziqeketha current affairs ngo6 kuyakuya now 7 khumbula igama ngomjabulelwa isimondli isibongo sami ngingowaka kweyama na kanjani sibonane ngesikhathi esilandelayo ake sivele ke siye ngala kubona ke osomabhizinisi bese samukela koNomvuyo wakankomo kuyena usiphathele indaba sokubumbana kwalo ke ihora le12. Sibonga. iBMK Uju Production inkampani ekushuthela amavidiyo nezithombe eziwuju zemicimbi yahlukahlukene ayikho imicimbi nendawo esingafiki kuyona uma ufuna ukwazi kabanzi ngamanani ethu ungasithinta kwinombolo yethu awu074 035 0964 074 035 0964 einkundleni zokuxhumana siyiBMK Uju Production walala wasana.